Sanibona Nthokozane kwenza ukuthi umkhulu wasemakhosini lo. The hardest and the most power to obtain is white. Why white? White represent the Holy Spirit and the Holy Ghost kwabaningi. But due to ukuthi-ke la umkhulu wasemakhosini indaba ehlupha ngofakazi ngeke ngimfungela. Umoya lovunga uzokuthanda kwawo konke bayikakile. Jaji Siminya sokugcina. La lento esiyifunayo nesiyithatha bese siyasibeka ngamewethu. In order to master this power of red and white, you have to be willingly to be righteous empilweni yakho. Kulabo ababamba eziphikeni nasemajazini abo, please do make sure ukuthi, because kukhona ungibuzile la ukuthi mkhulu ithini indaba yokuthi nabese siba nesiphika esinjani esibomvu. Isiphika esibomvu, ijazi elibomvu, nokunye kudipenda lokhu ukuthi wena usuphi. Kodwa-ke lamandla asuke emelele ukuthi wena kufanele ube ne-success, ube nempumelelo phezu kwey'fungo ezithize ezazifungiwe phezu kwey'nhlambuluko ey'thize ezikhona. Ngabe ijazi, ngabe isiphika. Uma kuyisiphika sisuke usukunikezwa amandla okuma phezu kwakho konke. Kusho ukuthi phezu kwawo wonke amajazi owagqokayo, please make sure ukuthi lesiphika esibomvu uyasembatha. Kodwa kukhona i-rule nendlela okufanele uyithathe ngayo lesi siphika sakho noma lo jazi wakho ukuze bese kuvuleka umsebenzi. Ungalokhu udlala abantu noma usugqoka ujazi obomvu. Uyabona, ngoba lapho it's a master of ipower esuke inikeza amandla amakhulu and futhi ikhuluma kakhulu kuwena egazini. Njengananomuntu ofake uhlanga oluthize olusuke luzomphilisa, kodwa it's a natural power ekuwena. Bear in mind, this power obtains kubantu abaningi abasuke abathandazi, ikakhulukazi kulabantu abaphiwe kakhulu ukubhula futhi. The power of a red siphika noma ijazi. Into zabantu abangogogo kakhulu abagijima bese beletha umsebenzi bese bemema abantu by naturally, but there is a ritual eyenziwayo, a natural ritual before uzothatha bese uyayibeka noma uyayembatha leyo nto. Uma bekukhombisile engane yakwethu, phuthuma usondele kumkhulu wasemakhosini, bese siyakulalelisisa kahle, siqale phansi, sichithe izinhloli phansi kube ngazuthi kodwa siyakunikezisa noma siyakubambisa noma sibhekisisa kahle ukuthi wena indlela yakho fanele siyithathe kanjani le ndima ebhekane nawe kulobo bugana lokho okusuke kukhona phezu kwesimo sempilo yakho, noma ithunya zakho zifisa ukuthi wenze njani. Kodwa lamandla usondele kakhulu kithina, sizokuthathisa kodwa sizodlula endaweni kodwa yasolwandle uqobo lwakhona. Uma sizoyithatha kukhona izimo nezinto esizokutshela ukuthi sicela ukuthi uyithatha, ngeke kuze kukubize nje. Ebantwini esengabenzela akuzange kuze kubabize ngaphezu kwa-2.5 iningi labo. Abanye there is less than that, abanye less than even ngisho 1,000. Kudipenda ukuthi ungakanani umsebenzi ithunya esike sisinikeze wona. So please do make sure ukuthi uyasondela njengomkhulu